I don't know, mfundisi, maybe let us start with verse number 11 for the sake of someone. Because we may assume that everybody knows this story, and it's not everybody who knows it. Verse number 11, Jesus continued, "There was a man who had two sons. The younger one said to his father, 'Father, give me my share of the estate.' So he divided his property between them." Verse number 13, "Not long after that, the younger son got together all he had, set off for a distant country, and there squandered his wealth in wild living." Verse number 14, "After he had spent everything, there was severe famine in that whole country, and he began to be in need. So he went and hired himself out to a citizen of that country, who sent him to his fields to feed pigs. He longed to fill the stomach with the pods that the pigs were eating, but no one gave him anything." Verse number 17, "When he came to himself, to his senses, he said, 'How many of my father's hired servants have food to spare? And here I am starving to death.' He was saying this to himself. Says, 'I will set out and go back to my father and say to him, Father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired servants.' So he got up and went to his father. But while he was still a long way off, his father saw him and was filled with compassion for him. He ran to his son, threw his arms around him and kissed him. The son said," this is verse number 21, "the son said to him, 'Father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son.' But the father said to his servants, 'Quickly, bring the best robe and put it on him. Put a ring on his finger and sandals on his feet. Bring the fattened calf and kill it. Let's have a feast and celebrate. For this son of mine was dead and is alive again. He was lost and is found.' So they began to celebrate." That is verse number 24. Wayesethi umuntu othile wayenamadodana amabili. Encane yawo yayisithi kuyise, "Baba, nginike isabelo sefa esiqondene nami." Wawahlukanisela impahla. Kwathi emva kwezinsuku ezingeziningi indodana encane yayisibutha konke, yamuka yaya ezweni elikude, yachitha khona imfuyo yayo ihamba ngokonakala. Isisaphaze konke kwavela indlala enkulu kulelo zwe, yaqala ukweswela. Yayisiya kukhonza komunye umuntu walelo zwe, yena wayithuma emadlelweni akhe ukuba yeluse izingulube. Yafisa ukuzisuthisa ngemidumba edliwa yizingulube, kepha kayiphiwanga muntu. Kuthe sekusile kuyo yathi, "Bangaka abaqashwa bakababa abanokudla okuningi, kanti mina ngifa indlala lapha. Ngiyakusuka ngiye kubaba ngithi, 'Baba, ngonile kulo izulu naphambi kwakho. Angisafanele ukuthiwa indodana yakho. Ngenze ngibe njengomunye wabaqashwa bakho.' Yayisisuka yafika kuyise. Kepha kuthe isekude uyise wayibona, waba nesihe, wagijima wayisingatha entanyeni wayanga. Indodana yayisithi kuye, 'Baba, ngonile kulo izulu naphambi kwakho. Angisafanele ukuthiwa indodana yakho.' Kepha uyise wathi ezincekwini zakhe, 'Sheshani nikhiphe ingubo enhle kunazo zonke, niyembathise, nifake indandatho esandleni sayo nezicathulo ezinyaweni. Nilethe ithole elikhuluphalisiweyo, nilihlabe, sidle sijabule. Ngokuba le ndodana yami ibifile, yabuye yaphila, ibilahlekile, seyatholakala.' Base beqala ukujabula." Hallelujah. I want to talk about, I believe I will only cover two principles of restoration. Number one, uma ufunda lesi story esisifundayo, sikhuluma ngokuthi this is a story of a prodigal son, but I want to change that title today and say it's the story of restoration. Amen. The first principle before restoration, the first principle, it's called introspection, a power of self-examination. A power of self-examination. Touch your neighbor and say, "Have time to assess, critique, and appraise your life." The power of self-examination is when you sit alone before restoration can happen in your life and ask yourself a difficult question: what went wrong? In verse number 17, the Bible says, "This son, he said to himself." Number one, he came back to his senses. And then number two, he said to himself. The man had time for introspection. It's what most believers don't do because in self-introspection, you don't get a chance to blame the devil, but you get the chance to examine your own doings. Ngenzeni ukuze ngifike kule meko? Ngenzeni ukuze ngifike in this mess? You assess your life, you critique your life. In self examination, you also appraise your life. What did I do right? What did I do wrong? Because it's not everything that I have done wrong. There must be something I have done right. So the Bible says the boy, the man before, the son before he can go to his father, he first came to his senses. He first came to self-introspection and he said to himself, "How many of my father's hired servants have food to spare?" Now listen, lo mfana usesimeni la khona usehalela ukudla ngisho imidumba yezingulube azifidayo. But lo mfana uphuma in a wealthy family. And mhla ehamba wathi kubaba, "Nginike konke okungokwami." Ubaba wamnika konke okungokwakhe. Lithi wayezweni elikude wahamba wayochitha okungokwakhe. So kwi-assessment into yokuqala ayibonayo yilento yokuhlukana nobaba ukuthi it was a wrong thing to do. Ngoba ukube ngiyichithe lezi zinto kodwa ngisanobaba. I may have spent all that I have, but as long as I was still in the presence of my father, things would have been better. Ukube bengaxabananga nobaba, ngispenda lezi zinto, things would have been better. This boy, when he went to ezweni elikude, waspenda yonke into anayo, kuthiwa wayichitha. IBhayibheli lesiZulu liyibeka lithi wayichitha. Into oyichithayo bazalwane akuyona into oyispendayo nje, into oyihlaphazayo, into ongazi ukuthi ngenzeni ngayo. Some of us today, we are praying for a certain restoration, but have you assessed ukuthi lokho akanginika kona ngakwenza? Ngake ngathandaza uNkulunkulu ethembekile wangiphendula, how did I spend it? Ngakuchitha. Then the man says, "How many, bangaki endlini kababa abaqashwa kodwa bangadli lento engihalela ukuyidla?" Bazalwane bami, before you can fully come to your restoration, you've got to introspect yourself. It's a principle. You know why? Because uma ungasunikwe ungakaziboni, you will repeat the cycle. So sometimes God uyasiyekelela size sifike kwi-stage la, because I want to believe ukuthi this guy, njengoba eqashiwe la, kuthiwa akafidi ingulube, but I want to believe ukuthi wayenako ukudla yekudla, kodwa kwafika isigaba la kuphela kwaloku kudla yekudla, ngoba wayengeke afinyelele ekuhaleleni imidumba yengulube esuthi. So sometimes the going will get tougher and the Lord is giving you an opportunity for self examination. Sometimes kuba ngathi kunzima kakhulu, kanti the Lord is giving you a chance for introspection. Assess, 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 assess. Ake uyibheke. I think iBhayibheli likhuluma ku 1 Corinthians, if I'm not mistaken, lithi examine your own life. Ukhuluma umpostoli Paul before udla isidlo, uthi any man, every man must first examine their life. Uyilibi ikholo elingabi nesikhathi sokuma and examine their lives. Examine your life, examine your life. Ngisahamba ngakho yini? Ngisasentandweni yakho yini? Where did I go wrong? Ngiwuthathe kuphi ushort left la bengamele ngiwuthathe khona? Examine your life. That is why when you go to prayer after examination, you go for this prayer that we call repentance prayer. The reason ibandla lingasakwazi ukuya emkhulekweni we-repentance ingoba ibandla linaso isikhathi se-self examination. Sonke sikwazi ukubona amaphutha abantu abaseceleni kwethu, kodwa ubani ongakuma esibukweni? Lithi izwi kaNkulunkulu, izwi likaNkulunkulu liyisibuko, liyisibuko, liyisibuko. Lize lithi ulibona kanjani uthi esweni lamfowenu uhlulwa ukubona ugongolo osesweni? When was the last time you took stock of your life? Examine your life, assess your life, assess your life, assess your life, assess your life, introspect your life. Imaphi amabala angcolisa umoya wami? Eluthela before inkonzo, umhlangano uqale, kuqale kuyiwe kwisivumo sokholo. Wonke umuntu is examining: ngisakholwa yini uNkulunkulu uyise umnini mandla wonke? Ngisakholwa yini nayindodana yakhe uKristu Jesu, owathatshathwa ngomoya ongcwele, wazalwa intombi uMaria? Ngisakholwa yini? Ngoba bazalwane, ungeze emthandazo nantu ukholo kade walahla. Nikhona bazalwane? Ya, akumele kufike izindlu nezimoto, kufike ama promotion, kufike amabhizinisi, kanti ukholo alusekho. Every man must examine himself. So lo mfana waba sesigabeni sokuhalela imidumba yengulube, kuthiwa wayeseyama waphoza. Ngathi ngiyayibona iy'ngulube zidla laphayana, umfana ebuka ukudla kwey'ngulube bese eyama, ngathi khona isibuko esiphambi kwakhe esimkhumbuza ukuthi ungubani, ngoba ngizwe iBhayibheli uma uJesu exoxa ngaye uthi he came back to his senses, to his senses, to his senses, and then he started to calculate stock of his life. He says, "How many of my father's hired servants have food to spare?" Uthi bangaka abaqashwa bakababa abanokudla abaze bakulahle, abaze bachithe. Mina sengihlale, ukanti ngubani? Kanti ngubani? Kanti ngubani? Bazalwane bami, fanele ngelinye ilanga ukume uthi, "Nkosi, am I still your child? I don't act like one. I didn't speak like one. Yeah, namhlanje emsebenzini I didn't carry myself like your child." Self-examination. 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 I know you want you I know ukuthi une yabazalwane banezincazelo. Yabazalwane bayachaza. Abazalwane, akekho umuntu okwazi uku-explaina njengomzalwane. Umzalwane yonke into unencazelo yayo. Uhlulwa ukuthatha isibuko azibheke yena. Omunye wathi ngesikhathi ukhomba omunye yonke leneminye iminwe ibheke ngakuwe. So thina masichaza njalo lento ingehlele ngenxa yokuthi i-economy, uRamaphosa, ilento yase South Africa, hayi laba abantu bokufika Wenzeni? I left my father, and my father had servants, and servants, they even have food to spare. Here I am, I don't even have food. Ngihalela imidumba yengulube. Ngenzeni? Ngisuke kuba. How many of us are still in a place where God, we used to meet with him? Oh. Yabona ke, amen, awuvumi namhlanje ukuthi ngathi wonke umuntu athi hey, ha, hey, yeah. When was the last time you were in that place? Uyayikhumbula leya ndawo leya? Khona leya ndawo leya kwaba kuyo wena. Uhalela imidumba nje usuke kuleyo ndawo. Khona leya ndawo kwakuthiwa uyahlanya ngoJesu wena. Ababekubuka babethi waze wasangana ngoNkulunkulu wena. Khona leya ndawo kwaba kuyo. Leya ndawo ongavuswa ngalo yi-alarm lokuthandaza ngo3, ngo4, ngo5, wawuvuswa uye, wawuvela uzwa isandla esinamandla sikurapa, uthi mawuvuka ungawezwa amakhaza, ingubo ukuthi ijikijele phansi, uvuka ugxume, qhamuka usuthi, "Baba, ngiyabonga, sengivukile." Wagcina nini ukuba kuleyo ndawo? I have left my father, no wonder sengihalela imidumba yey'ngulube. Self introspection, a power of self examination, a power of self examination. Bazalwane bami, uma kukhona umuntu engimaziyo ukuthi usezofika kwi-restoration yakhe, ngimuzwa ngey'nhlambuluko zakhe. Ubona nje lo mzalwane usezorestore, uzwe inhlambuluko zakhe. Inhlambuluko yakhe ayixoxi ngabanye, ithi, "Yazi, sengizibukile." Khona umzalwane oke wangifonela, in fact ngize ngamhleka, wathi, "Hey, angazi mpostoli ngenzani le nyanga ye-restoration lokhu." Yazi, namhlanje kade ngicabanga ukuthi selokhu ngasebenza mina ngikaze ngithayithe. Ngiye ngilethe imali, kodwa ngibonile manje ukuthi angikaze ngithayithe. That's a person who is sitting at a place of self examination and introspection. Oh, this boy sat in that seat one day. Uzwa ngenhlambuluko yakho, yazi lo mzalwane u-ready for i-restoration. Yeah. Manje inkinga yami, wena uHercules. Yabona yonke into e-wrong ngoba ngathakathwa. Khona u-auntie vele wayivuka njalo ekhaya, wathakathwa inhlabathi yasekhaya yathathwa, futhi ngiyamkhumbula ngomngcwabo kababa emathuneni. Self introspection. Are you faithful in the four five principles? Are you fellowshipping? Are you praying and fasting? Are you giving and tithing? Are you honoring? Which one did I leave? Uyahlanganyela? Are you fellowshipping? Zibheke lapho nje, zibheke lapho nje. Ngithe kini, uma umkhumbi wokholwa wakho ufuna ukubheka ukuthi usulimele, boyibheka kulezo zinto zowu5. Yabona ukuthi akuyona inhlabathi yamathuna eyathathwa, kodwa manje ngoba uyachaza, uthanda ukuchaza, self introspection awuyenzi. And be honest, I'm not faithful in prayer, not faithful in prayer. Mina ngigcina ukuthandaza la esontweni. Mangase ngibe honest, bazalwane, ngigcina ukuthandaza mangihlangene nani. That's the power of self introspection. Anithi amen, uzoshoko, kodwa kumele nigcine nikwazi ukusho phela abasenkonzweni. Uzomela ugcine uphumile uamen abasesontweni. Yeah, ngiyawuzwa kodwa no amen sengathi ungashoko. Self examination. Then he says, "And here I am starving to death." Bangaki in my father's house? who have food, abangama-servants, hayi umfowethu omdala, hayi umfowethu engamshiya, no, ngikhuluma ngama-servants because nami sengiyi-servant la engikhona, kodwa ama-servants anokudla aza kushiya bese ethi, "Here I am, I'm starving." Now, the power of self examination: once you assess your life, you critique your life and you appraise your life, what happens is in verse number 18. The Bible says in verse number 18, he said, "I will set out and arise and go back to my father and say to him, 'Father, I have sinned against the heavens and against you.'" Repentance. Repentance. There is no restoration before repentance. You will never be restored. You can claim restoration. You can shout, "I receive restoration." But until you repent, until you repent. So once you come to a state of, "I'm ready for repentance," you have power to rise. Look at your neighbor and say, "Rise." People who rise are people who have done self introspection. You will never rise until you see where you are sitting is not where you are supposed to sit. And you will never know where you are sitting is not where you are supposed to sit until you self examine. Then you know, "I'm not supposed to be where I am. Something is wrong. I need to rise." Then the man rose. The man rose. The man rose. He said, "I will rise." Then he rose. He did not sit in condemnation. Oh, bazalwane. Hey, I wish bengishumayele ebandleni, man. Oh, bazalwane. Oh, bazalwane. The man did not sit in condemnation. He did not say, "Oh, vele sengimubi, ngeke sangamukela ubaba." He rose. That a power of self-examination. Usuke ungakaze uzi-examine uma usabanjwa i-condemnation, usuke uhlalela ukuba i-victim. You rise after self-examination. Yeah. But when you are doing a pity party for yourself, there's a pity party. Ulanda ama chips uwabeke la. Uwadle uthi uqeda ama chips ufuna ama cake uwalanda uwabeke la. Uwadle uphuze ijuice. Uphuze itiye. Qeda ukuphuza ijuice, phuza itiye. I pity party is not self examination. Ya, ngisho ngoba ngiyazi uyayenza. That is why you stay in condemnation after that party. That was not self-examination. That was pity party. Ungagezi usuku lonke, uyivalele endlini kube mnyama, uvala amakhethini. Ungabamba icingo. "No, I'm having time with myself." No, you're not having time with yourself. You are having a pity party. And you end up a victim from that party, and you want everybody else to understand what you are going through. So that is why we'll get a message. "I'm sorry, angizukuza enkonzweni." Yini ungezi? "I'm going through, angikho right. Angikho right. I'm going through a lot. I'm going through a lot." You were busy in what? Pity party, not self-examination. Because self-examination gives you this assurance that if I can rise and go back to my father and repent, he will forgive all my sins. Uzothatha ayifake olwandle lokukhohlwa. Wozani noma zibomvu uyaziwasha zibe mhlophe nje njengeqhwa. Njengeqhwa. In self-examination, I go boldly into the throne of grace. And I say, "Father, I have sinned before you and before the heavens." Self-examination give me that boldness to go back to my Father. And tell him, "This is where I erred. Yila engone khona. Oh baba, kade ngi-assess impilo yami. I was taking stock of my life. Sengiyabona ukuthi yini isikhonyane esingenile sadla. Sengiyabona yini izinto imoshakele. Ooh. But forgive me and let the heavens forgive me." That's what the son said. He said, "I will go back to my father. Fike ngithi, 'Baba, ngonile kuwe, ngona nasezulwini. Thethelele.'" So self-examination leads to repentance, not condemnation. What makes you to be condemned is because you have never taken time for self-introspection. And then the Bible lithi, whoo, this takes us to the second principle. Oh, bazalwane, uthi Paul, "For there is no condemnation for them who are in Christ Jesus." So once iBhayibheli lithi akusekho ukulahlwa, there is no khona uyilahlelani pho uma iBhayibheli lithi akukho ukulahlwa? Uthunywe ubani ukuyilahla? Uma abakuKristu bengasenakho ukuyilahla, bengasenakho ukulahlwa, wena uthunywe ubani ukuthi zilahle? So let me tell you, darling, what you were doing, it was not self examination, it was a pity party. And let me tell you who was the host. The host was the devil. The host was the devil. The host was the devil of that party. That is why when you come out of that party, uyathunukala. Yazi nje angizizwa kahle. Ngifuna ngisho ukukhuluma namuntu ke namhlanje, Nkosi yami. Ayisontweni bazongixolela bandla. Nalento yokuze enkonzweni ingakho icabanga ukuthi eyethu. Ingakho ucabanga ukuthi kuze uzothandaza wenzela thina. Yeah. It's because kade hostwa uDrago. Buhleli noDrago, benibambe nogunqugunqu nama chips noDrago. Ne juice noDrago. Ingakho noma useva ucabanga ukuthi usevela thina. Because kade uhleli noDrago. Ukube bewuhleli nenkosi. Self examination will lead to repentance. It lead to repentance. Uzosukuma uye kubaba. Hallelujah. Cela ungibukele sodizwa wakho uthi restoration iyafuna ukuza. Thani iyafuna ukuza kuwe. Inkinga wuwe. Bazalwane bami, no one. Ooh, this takes us to the second point. For a principle of restoration. It called brokenness. It is called. It is called. Yes. Bonke abafuna i-brokenness, bonke abafuna i-restoration, they go through brokenness. Self-examination and brokenness. Beam for me this verse. I believe it's Psalms 51 verse number 17. Awu, ngiyafuna ukunithinta nonke enhlizweni zenu. Kodwa ngiyezwa ukuthi khona ezinye inhliziyo ezikude nami. Phela khona abantu asebaba nezinhliziyo eziyitshe. Yabona njengamanje uNkulunkulu uyakhuluma kodwa manje kugqoma etsheni. Gqoma etsheni. Umkhumbi wokukhola kade wafa. Baya actor. Sebethandaza ngoba bayazi mawuke waqala uthi ubaba egameni lika Jesu. Yeah. Yonke into asebeyenza beyenza as a routine. Umkhumbi wokukholwa sewafa. Yingakho phela abazalwane bami, hawu. Phela abazalwane bami, yingakho umzalwane onomkhumbi wokukholwa uma ungakuthi akayeke nje lento ayenzayo esontweni, uthi akayiyeke. Uthi kule Sunday awuze ukuhlabelela. Noma uthi kule Sunday awuze ukulead intercession. Noma uthi kule Sunday awuze ukusharisha. Yini enye enziwayo? Eh? Kule Sunday awuze ukuclean. Ayi, bazojabula lawo. Noma uthi kule Sunday ngeke uyidlale shukula keyboard, akuhlale phansi ukhonze. Umuntu owafelwa umkhumbi wokukholwa kayizwa inkonzo ngalelo langa ngoba kuye ukukhonza ukwenza enzela thina. Wafa umkhumbi wokukholwa. Kuye ukukhonza ukumacule, mayingaculi akukhonzeki. Ufelwe umkhumbi wokukholwa. Maye umshumayeli akakwazi ukulalela omunye umshumayeli. Ufelwe umkhumbi wokukholwa. Yidwala inhliziyo, akayazi into ekuthiwa i-brokenness before the Lord. I-brokenness before the Lord, bazalwane. Lo mfana was so broken in such a way that uma eqhamuka eza kubaba, ubaba uyena owambona kuqala. Funda, sifunde le verse, funda le verse. My sacrifice, oh God, is a broken spirit. Oh bazalwane, kusho ukuthi uNkulunkulu ukwazi ukumukela a brokenness more than a sacrifice. Ah! Kusho ukuthi ungaletha i-50,000, omunye aletha i-brokenness, uNkulunkulu amukela i-brokenness. Umpostoli athatha u-50,000 wakho, uNkulunkulu amukela i-brokenness, because my sacrifice is a broken spirit. It's a broken spirit. Noma uyindoda kumele ukulwele ukuthi ungafiki ayifuneki indoda engakaze ikhale phambi kaNkulunkulu, engasazi isandla. Broken spirit is my sacrifice, a broken and contrite heart. A broken and contrite heart you, God, will not despise. There's another scripture esijwayele ukusifunda uma kushoniwe, sithi uNkulunkulu useduze. Ayi, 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 wozani makholwa, sondelani kimi. Useduze sondelani kimi phela. Useduze kwabanhliziyo injani? Yaphukile. He's close to those who are broken hearted. He's close. Oh bazalwane, he's close to brokenness. God is close to inkinga wena usuke lento uyijabule uyijahe emlindelweni. Kanti ukhuluma ngawe ukuthi ufuna i-brokenness. Lo mfana was broken. He went to the father broken. Uma eqhamuka ubaba wambona kuqala ngoba useduze. Baba wambona kuqala. Baba wambona kuqala. The father saw brokenness. He says, brokenness you do not despise. A broken heart you do not despise. Oh, my sacrifice is my broken spirit. Baba, ngisabuyi nalutho, konke engakuthatha sengakuchitha, but I'm coming back with my brokenness. I'm coming with my broken spirit and I know seduze kwabanhliziyo yaphukile. Eyami yaphukile, ayiphukile ngoba ngishoda ngokudla, iphulwe into eyenzeke kwi self exam. Oh bazalwane. Manje wena ukhaliswa umgowo bese uyibiza ngebrokenness leyo nto. Hayi, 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 inkinga wena uthi mawuzothandaza ilanga okhala ngalo, ilanga oswele ngalo, sesiyakwazi ukuthi usweleke namhlanje njengoba sikubona ukhala uswele, kanti uthi kukhona konke shaluma satapa, but my spirit aya is a sacrifice. I have a spirit of brokenness. Manje ezakhe inyembezi zehla ngoba nakho uxakekile. So ke i-brokenness yomfana ayenziwanga ukuthi ubeswela ukudla. I-brokenness yenziwe into ayibone kwi-self examination, wayibuka ukuthi bangaki kanti, Nkosi yami, abasendlini, kanti ngubani mina, kanti ngubani mina ukuthi sengaze ngibe nje, ubaba ekhona, indlu kababa ikhona. And he went to the father with brokenness and ubaba wambone kude, ubaba wa attractwa i-brokenness. Restoration happened on that day. Angazi wakumhla kabani namhlanje, umhla ka-12 5 June, angazi, kodwa ngaleli langa lo mfana angazi kwakumhla kabani, kodwa i-brokenness yakhe yenza ubaba wathi mayesondela. Because ubaba make wabona a sacrifice of broken spirit, akabuzi kumuntu ukuthi uphumaphi, wakwenze njani, wawuhambelani, wathathani, wayinika bani, yindaba ungalalelanga. Ubaba kabuzi, ubaba kabuzi, ubaba kabuzi. Ubaba embraces. The Bible says he embraced him. Waqala wathi, "Lethani iring." Wamfaka iring. Iring as a sign of covenant, as a sign of covenant. When you are broken phambi kababa wakho, ubaba wenza icovenant nawe, ubaba wenza icovenant nawe. If you can learn to be broken in his presence, ubaba ingakho abanye bethu besithanda isikhathi se-worship, abanye bethu basithanda isikhathi se-worship and praise esontweni. Izathu sisithanda akona ukuthi bacula kahle laba, ingoba we have a broken spirit. So masifika kuthiwa, "Yamkela indumiso." Leyo nto asiyisho ngamaphimbo, sithi, "Yamkela." Sisuke sithi yamkela our broken spirit. Ngakho abanye bethu beyithanda isikhathi sendumiso. Mina ngiyazi ukuthi wena uvuka ngesikhathi kudunyiswa eKingdom la, vele kusa-early kusadunyiswa. Wena khani ukugeza wena thina sibona sithanda indumiso. Ushila maya khalimasaya. Abanye bethu ingakho besithatha isikhathi sika-8 to 9 se-intercession, ngoba isikhathi se-introspection ila khona uhleli phambi kwesihlalo sakhe, ila uthatha khona isibuko esiyizwi lakhe, ila uthatha khona isigezo samanzi esiyizwi lakhe, uthi, "Ngigeze, ungigezisise, ngigezisise, ngigeze, ngigeze Nkosi." Uthi, "Mabala onke angcolisa umoya wami, ngihlanze kuwo namhlanje," ngoba ngiyazi akhona amabala ungcolisile umoya wami, kodwa ngihlanze kuwo, because I'm not worthy to be in a covenant with you until I repent. Baba wathatha iring wamfaka, sign of covenant. Lithi wathi, "Lethani a robe." Hayi ingubo, not a dress, not a trouser, not a suit, a robe. What is a robe? A robe represent royalty. Waqala wamkhumbuza ukuthi ungiwasembusweni. When you are broken, usuke ufila naked before your father. Yabona uma ufika kuNkulunkulu uba broken, it's when you are feeling like you are naked. So lento yokuthi ubaba athathe irobe amboze ngayo, wayevala ubaba. Ubaba wake wayenza leya nto ensimini yase-Eden, sebezamile ukuthatha amahlamvu ngoba beyibona ukuthi banqunu, beyimboza ngawo. Ubaba wavele wabulala isilwane, wathatha isikhumba sesilwane, wabamboza ngaso, ngoba umuntu, oh, bazalwane, learn to be broken in his presence. Learn to be broken, learn to be broken, learn to be broken. Ungabi strong. uNkulunkulu, bonke abantu abakwazi ukuthi ustrong, kodwa uNkulunkulu akangakwazi ukuthi ustrong. Angiphinde futhi ngisho, bonke abantu, noma bangathiwa bonke abantu bakwazi ukuthi ustrong, uNkulunkulu akangakwazi. Inkinga yami ngawo, size la emthandazweni, size kubaba, kodwa ustrong lapha mngababa. Sibi strong, siba broken, siba broken. Thina sasike sikhale kuze kwehla amafinyila, ahlangane namathe, ahlangane nezinyembezi. Uzozwa sekubaba baba emphinjeni, ungazi ukuthi bese kuhlangane konke, ngoba bewulele phansi ubroken. Usuyoza masugwinya nawe uthi, "Kwase kubaba baba, kwase." Yeah, angazi wena ukuthi wake waba nalowo muzwa, yake kwehlela leyo nto. Ngabe leso simanga sake sakwehlela ni wena, ngendlela ostrong ngayo, ungena nezinkopho uphume nazo, ungena neshiya lifika ngasendlebeni uze uphume nalo esontweni. Nginayo inkinga yokubona indlela yakho yokukhonza. Mina ngeke ngiyibuze ukuthi engabe uba broken nini wena, ngabe uba broken nini wena. Wena lakho ishethi lingena lithakhwe ini, uyoze uphume lisathakhwe ini. Akukho nani indlela engathi liyalunguza kancane lakho. Uba nini broken wena? Cela simeni ngeenyawo, sengiqedile. Umfana was broken. He took accountability. In brokenness, we take accountability. We take accountability. We stop blaming everyone. We stop blaming even the devil. We take accountability. USathane wathathe phi amandla ngoba kuthiwa akanawo amandla? Uma lento eyenzeka empilweni yakho yenziwa uSathane, wathathe phi amandla? Ngoba izwi loNkulunkulu lithi akanamandla. Lithi uJesu wamnqoba uDrago. Lithi wamphuca ngisho ihluthuleni. Ngicela ukubuza, uma kuwukuthi uSathane wenza lento empilweni yakho, le yenzeka empilweni yakho, uyikholo, uwathathe phi amandla uSathane? Wathathe phi? So it's time for you to take responsibility and accountability ukuthi uSathane uthola amandla ewanikezwe yimina. Yazi ngiyathandaza Nkosi yami, ngiyathandaza uma ngcothi ungiphi ibandla, ngiyathandaza Nkosi. Ungiphi ibandla. You see, you can't be in trouble and remain proud. You can't. You've got to be broken. You can't be in trouble and remain proud. Awukwazi ukudlala ipoverty and you remain proud. Awukwazi ukudlala idemon lepoverty and you remain proud. Uzoyincoma ngesichake esiyitshelayo. You remain proud because you can't be broken before your father. Hey, umfana wabona ukuthi ngidlala ipoverty manje. Wathi umfana kehle. Sengihalela ngisho imidumba yengulube. Ngisho ekhaya basebenzela ubaba. Banokudla okungcono kabi kunalento le. Wathi hayi ngeke. Ngabe ngiyabuyela. Hey, ngizoqalaphi? I-pride. Yabo lento ethi ngizoqala i-pride. You are not yet in trouble. Mhlambe let me tell you, because you're thinking, hey, no, God's mercy, God's mercy. Yabo nje umpostoli izinsuku beshumela ngegrace nje, the mercy of the Lord. Mercy of God is never wasted. The mercy of God is never wasted. God does not waste his mercy. Njengoba usa-proud nje, akukho mercy yakulocate. Learn to be broken before your father. Ngendlela wena osecretive ngayo, onama trust issues ngayo, unanama trust issues kuNkulunkulu. Athi ngikuprove nje unama trust issues wena kuNkulunkulu. Usecretive ngisho kuNkulunkulu. Kade uthandaza manje. Kodwa umtshelanga lento ngempela eyinkinga yakho. Ulokhu ufike ngo6 la uyathandaza. Uyazi into oyenzile utheni? Rikaba shontoraba yikhashabote. Hey wena nonsense. Unenkinga wena. Kodwa usecretive ngisho kuNkulunkulu. uNkulunkulu awukwazi ukumtshela inkinga yakho. Unama trust issues kuNkulunkulu. Uyagula ubuthaka emzimbeni. Usuke wamtshela uNkulunkulu ngalolo daba. Rikabo shantoro shorobo shantoro ribabo shantoro shororo honoro. Hayibo. Touch your neighbor and say, stop being proud. The mercy of God will never be wasted. Pride comes before the fall. You will never be restored when you are still full of pride. Hallelujah. No, le issue le yakho, le issue yakho ukuthi ulokhu uhleki le position eyodwa sekuphela u20 years. Leyo yinto leyo udaba okumele ube broken ngalo kuyihlo. Ulixoxela ubaba wakho, udaba ubaba okufanele aluzwe. Kodwa kwakaze umtshele lokhu ufike ngo6. Rika bashentere, rike bushetere. You are too proud for mercy to help you. You are too proud. You must learn to be broken. You must learn to be broken. I sometimes go to church, ngifuna ukuzwa ukuthi uNkulunkulu ngabe uzothini kimi namhlanje. Ngoba nginodaba ludinga impendulo. And ebusuku ngilixoxile nawe Nkulunkulu, and ngavuka naphakathi kobusuku ngakutshela lona. Lolu daba luyangidla and akekho laziyo. Ngililethe kuwe. So mangize enkonzweni ingakho ngingamfuni umuntu ozongiphazamisa makushunyayelo. Ngoba mina ngilinde impendulo yami. Angiyazi izoqhamuka kuphi, mhlawumbe izoqhamuka kwingane ka Sunday school. Ezinye zeyinkinga onazo. Zenziwa ukuthi you have never been broken in his presence and you have never self examined. Ngicela ukuyeka namhlanje. Ngicela ukuma la namhlanje.